Ukubeka imali eceleni njengoba abaningi benza kuyinto eqinisekileyo yokuphila impilo ehlwempuzekile. Kodwa-ke, lokhu akuyona nje inkinga yemali, kuyinkinga yombono. Abantu abaningi baphila ngokwesaba, besaba ukwehluleka, besaba ukufuna okuningi. Bakholelwa ukuthi ukuphishekela ubuthebi kuyisono, ukuthi ukufuna okuningi kuyigolide. Kuyiqiniso ukuthi imali ayilona yona wonke into, kodwa ithinta konke. Ngizwe sengathi nginombono ohlukile. Imali iwumoya, ibonisa isithombe sakho sangempela. Uma uqaphele, abantu abadinga kakhulu imali yilabo abakhuluma kancane ngayo. Kungenxa yokuthi bayazi ukuthi bayakwazi ukwenza okuningi ngayo, kodwa abakwazi ukukhuluma ngakho. Kufana nokuthi bahleli emahlathini, beyizimbobo ezincane ezifihla ucezwana lwezinsimbi ezinkulu. Ngangihlupheka ngempela ngesikhathi esithile. Ngangingumuntu ohlwempu, ngingenawo amathuba. Abantu babebongwa ngami njengoba bengingenalutho. Ngizibona ngendlela efanayo, ngazikhatha ngokuphelele. Kwakungelona icala lemali, kodwa kwakuyindlela engizibona ngayo. Kufana nokuthi ngangihlala egumbini elimnyama, ngingaboni ukukhanya. Uma ungumuntu oqotho, uyohlala uqotho, kungakhathaliseki ukuthi unemali kangakanani. Uma ungumuntu omuhle, uyoqhubeka ubuhle bakho, kungakhathaliseki ukuthi unemali kangakanani. Imali iwumoya, ilukhulukazi uma ungumuntu olukhulu. Ngokufana nesiqalo sami, ngabona izinto zingasetshenziswa ukwenza okukhulu. Mina noSandi saqala ukunika ithimba leCynthia, elinakekela izinkulungwane zezingane. Ukuhlupheka kwazo kwangithinta ngendlela engingakaze ngiyibone ngaphambili. Ukubona lezi zingane ziphuza amanzi ahlanzekile, zidla ukudla okunempilo, zifunda izincwadi, ziya esikoleni, kwaba yinto enkulu. Lezi zingane zazinezinto eziningi ezizithinta impilo yazo, kodwa manje zinezithuba ezintsha. Konke lokhu kwenzeka ngoba othile wanquma ukusebenzisa imali njengendlela yokuguqula izinto. Imali ayisiye isono. Isono ngumuntu oziphika ithuba lokukhula, ecabanga ukuthi lokho kuyisimo sengqondo sokuthobeka. Ngicela ucabange ngethonya ongalinika izwe uma unquma ukuphumelela ngempela. Akuyona into yokuzibonakalisa, kodwa iyindlela yokusiza abanye. Abantu abaningi baphila ngokuthi bancamela ubuthakathaka, behlala ekuphenduleni izinto kuphela. Awuzange udalwe ukuze uphile nje, udalwe ukuze udale, ukukhula, ube usizo. Ngikumema ukuthi ubhale indlela imali engaba usizo ngayo izinsuku ezinhlanu ezizayo. Ungacabangi ngalokho ongakuthengela wena, kodwa cabanga ngalokho ongakwakha, ongakunikela, ongakuqalisa. Uzozizwa umangalisa, ngoba lokhu kuzokuguqula ngaphakathi. Kuzokuthatha ekuqaphelweni ukunqamuka, bese uqala ukunikeza. Lapho uqala ukunikeza, izwe liyakuguqula. Ukuphila kungumjaho oqondile, umkhuba. Uma umuntu engaguquli indlela yakhe yokuphila, uzophinda uphinde azithole ezinzindini ezifanayo. Umalume wami uDon wayesebenza kanzima kakhulu, ehlala ehamba eToronto, esebenza ngaphezulu kokujwayelekile, kodwa wayengahlali ehlangabezana nezidingo zakhe. Wayefuna ukuthola ukuphefumula, kodwa kwakungekho ukuphefumula. Ngamthola ekhethiselwe izipho ezinganeni zakhe nge-credit card, esithi unyaka ozayo kuzoba ngcono. Anginawo amazwi, ngathi nje, akuyikwenzeka ngoba ningaguquli. Babengakaqapheli ukuthi kukhona okunye ngaphandle kwalokho. Abantu abaningi baphila ngokuthi bavuka, basebenza, bakhokhe izikweletu, balale, bese bephinda. Besaba ukulahlekelwa yimisebenzi yabo, besaba ukuzama into entsha, besaba ukwehluleka. Inkinga ayilona izwe noma imali, kodwa isimo sengqondo. Isimo sengqondo siyiqoqo lemikhakha, imikhuba, nezindlela ezilawula konke okwenzayo. Yilona elikuqondisa ekutheni yini okungenzeka, ukuthi yini ephephile, ukuthi yini engokoqobo. Uma uzama ukuphuma kulo, liyakubuyisela. Awukho nesifiso sokuhlelwa kabusha, kodwa kukhona ukwesaba. Ungabeka imigomo, ubeke amagama okukhuthaza, ubuke amavidiyo amaningi, kodwa uma ungazi ukuthi ukhona kuphi, akukho lutho oluzothinta, ngoba awuyikuguqula indlela uma ungazi lapho uqala khona. Ngangicabanga ukuthi ukungabi nemigomo kwakuwukuthi abantu bahlala bevaleleke.
Kodwa ngibonile ukuthi abantu abaningi banamathuba, kodwa bachitha isikhathi becabanga ukuthi kungani bengenakufinyelela kunokucinga ukuthi bangakwenza kanjani. Inkinga ayikho emgomeni, kodwa esimweni sengqondo esisebenza ngemuva. Uthisha wami wangitshela ukuthi lapho ngimcela ukuba abhale phansi konke akufunayo, wakhuthazela, wathi akazi ukuthi ufunani. Ubekezelele izidingo zabantwana bakhe, izinto afanele azikhokhe, nezinto ezidingekayo. Ukhohlwe ukuthi kungani efuna into. Lokhu kwenzeka kubantu abaningi kunokuba ucabanga. Uma ubuza umuntu ukuthi ufunani ekuphileni, uthini? Ngingathanda ukuthula. Lokhu kuyimpendulo yomuntu ofuna ukuyeka ukuhlupheka, hayi umuntu ophila ngamaphupho. Lokhu akuyona icala labo, kwakuyisimo sengqondo. Ngangazi ukuthi yini le ngesikhathi ngihlwempu, ngibona ukuthi ngingazama, kodwa konke kuya kubuyela lapho. Lapho ngiqonda ukuthi imiphumela yami yayibonakaliso lokho engikucabanga, konke kwashintsha. Akuyona imilingo, kodwa ngashintsha indlela yami yokucabanga. Kuyadabukisa ukuthi siyabhekana nendlela esiphila ngayo, kodwa kuyakhulula ukwazi ukuthi singaphuma kulokhu. Ungangitshela ukuthi ukhona kuphi ngokwezimali? Angikhulumi ngenani eliku-akhawunti yakho, kodwa ngikhuluma ngemikhuba, izindlela, nemikhakha oyiphikisayo. Uyakholelwa ukuthi kufanele usebenze kanzima ukuze uthole imali. Ucabanga ukuthi kuphela abantu abacebile abangakwazi ukutshala imali. Uyaba nomsindo uma ucabanga ngokufuna okuningi. Uma uphendule yebo ezinye zale mibuzo, isimo sengqondo silalawula, kodwa izindaba ezinhle yilokhu zingalungiswa kabusha. Kodwa ngaphambi kokuba ushintshe, kufanele uqaphele. Qaphela ukuthi uvalekile, ukuthi kukhona okuhle kuwe, ukuthi ukubuya kwemikhuba efanayo ngokuhlala ulindele imiphumela emihle akuyike ukusebenza. Awudingi ukuphila njengoba uyihlo aphile, ungasamukeli ukuphila okufundiswe wona, ungawaphula amagquma, kodwa kufanele ube nesibindi sokubona ukuthi kuvalela phansi. Ishintsho liqala ngesikhathi uvuma ukuthi uvalekile, hayi ngoba izwe alilungile, kodwa ngoba uhlelo lwakho lungaphakathi luhlelelwe ukuhlala khona. Lapho uqonda lokhu, ubuyisela ukulawula, futhi okwakuyisibopho sibe yindawo yokuqala. Konke kuqala ngomcabango. Lokhu akuyona imifanekiso emihle, kodwa iyiqiniso. Umcabango luyona amandla, unemithelela, futhi ngaphezu kwalokho, uyakha. Lapho ngithi imicabango yakho yakha iqiniso lakho, akuyona ukuthi ngifuna ukukhuthaza, kodwa ngoba iyakha ngempela. Iminyaka eminingi ngihlekwa ngoba ngikhuluma lokhu. Bathi kungalungile, kuwumlingo, kungumlingo. Kodwa ngokuhamba kweminyaka, izitshudeni njengoDkt. Brett Lipton noHeartMath Institute baqinisekisa lokhu. Lokho oyizwa nokucabanga kuthinta umzimba wakho, ingqondo yakho, nendawo ohlala kuyo. Nganginelinhlanhla lokusebenza noCaptain Edgar Mitchell, umkhongi we-Apollo. Wenza izivivinyo zokuthumela imicabango ngesikhathi esisodwa yebo, ngesikhathi esisodwa kubahlengikazi emhlabeni. Kwabhalwa, kwaphenywa, kwafundwa. Lokhu kwashintsha indlela engibona ngayo ingqondo yabantu. Umcabango awuyona nje into engaqondakali, luyona amandla olukhulu kunesikhathi nendawo. Iphuzu eliqondwa yizimpungulo ezimbalwa yilokhu, imicabango yakho ikha iqiniso lakho manje. Uma ucabanga ngokunqamuka nsuku zonke, uma ukhuluma ngezinto ezinjengokuthi anginawo imali eyanele, angikabi muhle ngezimali, angikwazi ukuphuma ebuhlungwini, izwe liphendula. Akuyona into yomlingo, kodwa uyalungisa ukuphila kwakho, izinqumo zakho, imizwelo yakho, futhi lokho kuyalungisa imiphumela yakho. Uke waqaphela ukuthi uma ukhathazeka ngezikweletu, konke kubonakala kungalungile. Imoto iphukile, isikweletu siphutha, isikhathi esiphuthumayo sivela. Uthi-ke, ngangiyazi ukuthi lokhu kuzoyenza. Uyayazi ngoba uyayakha. Abantu abaningi baphila ngokuthi bacabanga okubi, bazwe ukwesaba, benze ngokulinganiselwe, futhi umphumela uqinisekisa lokho abakucabangayo ekuqaleni. Bese beqinisa ukukholelwa, futhi umjikelezo uqala kabusha. Lokhu akuyona izingozi, lokhu kungumusa nomphumela. Umcabango awudingi ukuba mkhulu ukuze uqale ukusebenza, kufanele nje ube nesifiso.
ungafundisa ingqondo yakho njengoba ufunda isitho, kodwa abantu abaningi banezingqondo ezibuthakathaka kangangokuba abakwazi ukugcina isithombe esihle imizuzu emihlanu. Kwakuyini isikhathi sokuqala owavala amehlo akho wabona ngokucacile impilo ofuna ukuyiphila? Kwakuyini isikhathi sokuqala owabhala ngemininingwane ukuthi impilo yakho iyoba njani kusukela ekuseni kuze kube kusihlwa? Ngiyenzile lokhu iminyaka engaphezulu kwama-50. Ngihlala ngithwala ikhadi ephaketheni enombono wami obhaliwe ngemininingwane. Ngaliphitha lakhe umzimba wami uthumela isiginali. Cishe kungokoqobo. Isithombe engangilibhala engqondweni yami siya kimi. Lokhu kuqalisa amaseli athile e-cerebrum amgiginya ngokunjalo. Akuyona imilingo, kuyisayensi, kuyi-neuroplasticity. Ingqondo yakho ifunda ukuphendula ezinqumweni oziphindayo. Ngakho, uma uchitha usuku lonke uphinda uhluleke, ukhathazeka, ukwesaba, ingqondo yakho iyaziqhelisa nalokhu bese iqala ukukholelwa ukuthi yilo yona. Kodwa uma uqala ukondla isithombe esicacile, esihlala sikho, nesinomuzwa, ingqondo yakho izolungisa, futhi izwe elikuzungezile. Izwe langaphandle liwumoya wezwe langaphakathi. Awuhoyi lokho okufunayo, uhoyi lokho oyiyona. Ngakho, ushintsho oluqinisile aluqali ngokuhola imali, luqala ngokucabanga ngendlela ehlukile. Imishwana eminingi iphutha ngokulinda ukuphila ukuze ushintshe indlela yokucabanga. Lokhu akuyi-ke ukusebenza ngoba umcabango uqala iqiniso akulona ngokuphambene. Uma ufuna ukuphuma ekuhluphekeni, qala ucabange ngobuningi. Uma ufuna ukuphuma ekuhluphekeni, qala ucabange ngesibindi. Uma ufuna ukuphuma ekungabaza, qala ucabange ngokukholelwa. Lokhu akusho ukuphika iqiniso, kusho ukuqalisa iqiniso elisha ngenkathi usebenza ngokwamanje. Awudingi ukuqonda konke manje, kufanele nje uthathe isinyathelo, unqume ukubona imicabango yakho, uqaphele indlela okhuluma ngayo nawe, futhi uqale, nsuku zonke, ukubona ngisho uma kungamaminithi amathathu lokho ofuna ngempela ukuyiphila. Ngoba, ekugcineni, lokho okucabanga ngakho ngokucacile futhi uphinda ngomuzwa, ngokuqondile, kubonakala. Uyenza impilo yakho manje. Umbuzo uthi, uyenza ngendlela ezaziwayo noma engaphansi kokuzikhethela? Wayelapho, ngasemva kwegumbi, emile, edla ushizi njengoba wayengumnikazi wendawo, ehlekela konke engangikukhuluma, ehlekela, ephazamisa mina, ngaphakathi, ngesaba kakhulu. Lona umuntu wayeyinkulu, wayechitha iminyaka eyi7 nengxenye evaliwe. Iminyaka eyi7 nengxenye yedwa ngenxa yokudubula umuntu ngesikhathi sokuhlwempuza. Wayengumuntu ongahambela omunye umgwaqo uma umbona ebusuku. Futhi ngangiphoqelela ukuba abe khona, ngoba ngikholelwa ukuthi akekho owalahlekile naye. Wonke umuntu wangixwayisa, Bob, lona umuntu uyangozi, uyakuhlambalaza, uzophelisa iqembu, uzobe yinkinga. Eqinisweni izinyanga eziningi, kwakuyilokho okuzenzekelayo. Ehlekela ngesikhathi esingalungile, elawula izingubo. Ngaliphitha lezi zinto, ngizwa ukwesaba. Kodwa kukhona okukhulu kimi okwathi angikwazi ukuyeka, ngoba uma ngiyeka, ngiyakuqinisa lokho izwe elikushilo, awukabi muhle. Kuze kube ngosuku olulodwa, ngathabatha isinqumo. Ngigibela imoto imayela elikhulu nangamakhulu amahle, ngizitshela ukuthi kufanele ngibhekane nalokho. Lapho ngifika, ngiqala umhlangano njengoba nje, futhi waqala ngokuhlasela. Ngaqeda ukukhuluma, ngaphuma embusweni, ngaya kuye. Ngambheka emehlweni, ngathi, kufanele ube yilona inja elidabukisayo engilibonile. Ukuthula okwalandela kwakuyinto yangempela. Waba bomvu, umzimba wakhe wonke waqina, futhi ngesikhathi esisodwa, ngicabanga ukuthi uzongibulala khona lapho. Kodwa ngokuzuma, waqala ukuhleka. Ukuhleka okuphezulu, okudabukisayo, okumangalisa. Ngayazi ukuthi ngiyinqobe inkathazo engaqondakali. Kusukela ngalolo suku, wayehlala ngaphambi. Uma othile ezama ukuvimba umhlangano, wayebheka ubuso obuhlukile. Waba njengomkhongi weqembu. Lona umuntu abantu abaningi abayemesaba manje uza kusiza ukushintsha abanye abantu. Futhi ngaphezu kwalokho, washintsha impilo yakhe.
Ngemuva kweminyaka, wayekhululekile, wakha umndeni wakhe kabusha, wakhulelisa indodakazi yomkakhe ngenjabulo. Wasebenza nami. Yebo, wasebenza nami. Waba omunye wemiphumela emibi kakhulu. Othembekile. Ozinikela. Wayengumhlupheki ngokwemvelo, wayeyisithombe salokho ayekukholelwa ngaye. Futhi lokhu kwenzeka kithi sonke. Ungase ungabi ejele eliqinile, kodwa ungase uvaleleke ejele elingaqondakali elibizwa nge-paradigm. Le ndaba ayikho ngaye, iyikho ngawe? Zingaki izikhathi oziqalekise ngenxa yokwesaba? Zingaki izikhathi ozitshele ukuthi akukho khona, kwakusekuseni kakhulu, kwakunzima kakhulu. Ngesinye isikhathi umthwali wakho angase ahleke njengoba enza. Ehlekela izikhathi zakho zokushintsha, ehlekela imigomo yakho. Ehlekela izinkulumo zakho. Uyakuqonda leli lizwi. Kodwa uma leli lizwi liphinda konke okushiwo kubantu abancane. Ngenxa yokuthi iqiniso lithi akekho ozalwa ephukile, akekho ozalwa enqanyuliwe. Sifunda ukuziqhatha, sifunda ukuzibopha. Futhi yingakho ngigcizelela kangaka, ukushintsha impilo akuyona into yethamsanga, italenta noma ubuhlobo, kuyinto yokuchupha leli qhawe langaphakathi elizama ukukugcina endaweni efanayo. Ngilibone lokhu kulabo bantu. Ngibonile abantu abavela ekuqaleni bakhule. Ngibonile abantu abaphila ngezinto eziningi bazibhubhisa ngaphakathi. Ngenxa yokuthi akubalulekile ukuthi uneminye imali, kubalulekile ukuthi ukholelwa ukuthi ufanele. Yilapho izingozi zikhona khona. Uma ukholelwa ukuthi awufanele impilo enhle, ephephile, enkulu, uzokwephula konke okuseduze nalokho. Uzolahlekelwa amathuba, uhlale uqala, ubekezelele izinhlelo, uzihlukanise. Kodwa uma, ngisho ekuqaleni, uqala ukwamukela ukuthi mhlawumbe ufanele impilo emangalisayo, khona-ke amagquma ayoqala ukuqina. Kwakuyilokho okwenzekayo kula lo muntu. Akazange abe ngumuntu omuhle ngoba wafunda izifundo. Washintsha ngoba, okokuqala, othile embheke emehlweni futhi wabona okuthile ngaphezu kwekhofi. Futhi yilokho engikufunayo ngawe manje. Mhlawumbe uvaleleke ezikweletini. Mhlawumbe uvaleleke emsebenzini owuhlukumezayo. Mhlawumbe uvaleleke ebuhlotsheni lapho ungakhuli khona. Mhlawumbe uvaleleke kuphela ekucabangeni okulandelayo, yilokhu engingakwazi ukukwenza. Kodwa ngikutshele, akuyona iqiniso. Awuyona udlule. Awuyona amaphutha akho. Awuyona amaphutha akho. Uyilona okwenzayo kusukela manje. Ngesinye isikhathi, konke okudingekayo yikhumbuza lokhu. Ngakho-ke, namuhla, ngifuna ukuba ubheke esibukweni ngesibindi uthi kuwe, angilona mina wangaphambili. Ngingumina ozayo. Ngenxa yokuthi yilo lona elisha elizoqalisa konke. Akuyona kusasa. Akuyona lapho konke kuhle. Kodwa manje, ngomcabango oyedwa, isinqumo esisodwa, uphawu olulodwa lwesibindi. Yilokho okuvula isibopho esingaqondakali. Kusuka ngaphakathi. Uma ufuna ukushintsha impilo yakho yezimali noma yisiphi isigaba sempilo yakho, ngeqiniso kukhona into okufanele uyiqonde ngokukhawuleza, ukuqonda. Ukuqonda okuqondile. Ngenxa yokuthi uma ungazi kuphi ukuthi ukhona, futhi ungenayo isithombe esicacile sendlela ofuna ukuya kuyo, konke okwenzayo kuzobonakala kuqalekile, kungatholakali, kuyaqabukisa. Futhi lokhu kukhathazeka, ngokuhamba kwesikhathi, kuba yiqalekile. Ngiyibona lento nsuku zonke. Abantu abathi, Bob, nginayo imigomo. Uma ngibuza ukuthi yiziphi, bathi, ngingathanda ukuthola imali eminingi. Kodwa bona, imali eminingi ingaba amasenti angama-50. Ingaba amadola angu-20. Lokhu akuyona into yokuqonda. Lokhu kuyisifiso esiphelele. Futhi izifiso eziphelele zenze imiphumela eziphelele. Kufanele ube ngqo. Kufanele upheyinte indawo yokugcina ngamagama nezithombe ezithokozisayo ukuze ingqondo yakho iqale ukukholelwa ukuthi lokho sekuqalile. Futhi kukhona enye into abantu abambalwa abakhuluma ngayo, akwanele ukwazi ukuthi uya kuphi. Sawubona, bazalwane.
Kukhona iqiniso elibuhlungu, kodwa eliyisihluthulelo sokuphulukisa, ukuthi impumelelo iqala ngaphakathi. Njengoba uhlangabezana nezinselelo zezinduna, kufanele uqale ngokubona khona lapho ukhona ngokuqonda okukhulu, njengoba ubeka amaphuzu ebalazwe. Abantu abaningi bayaphika iqiniso, bagwema ukubhekana nezinkinga zabo, izikweletu, ukungabi nayo imali, ukungathuthuki. Kubalulekile ukubona isimo sakho sesimanje, njengoba umgibeli ebona imephu yokuhamba kwakhe. Uma ungazange uqale lapho ukhona, awusoze wafika lapho uya khona. Mina ngokwami, selokhu ngineminyaka engaphezu kwama-50, ngilokothe ngibhale imigomo yami ekhadini elikanye nami njalo. Ukubamba leli khadi kuqhamuka ngaphandle kokuzibandakanya ngokomzwelo, kunamandla okuhlela umqondo. Akuyona nje inqubo yokukhuthaza, kuyisayensi. Ukuphindaphinda kwemigomo kuqeqesha ingqondo ukuba igxile kukho okubalulekile. Futhi lokho okuqondiswa ukunakekelwa ngokuqhubekayo kuphumelela. Kepha, ngisho nawo lo mqondo, ngizama ukugxeka ngokwami ngezindlela eziyimfihlo, ngokuthula kwesimo sami sokuphepha, ngizama ukuphepha. Ngizimisele ukubhala ngesandla sami esingeyona esiyaqondene nsuku zonke, ukuqeqesha ubuchopho bami, ukushaya umkhuba wami wokukhululeka. Kodwa ngizithola ngithi, leli phepha liyasindwa. Ngizobhala ngibuyile. Ngaleso sikhathi izwi eliphakathi kwami liyakhala, hayi. Yilokho okuzama ukukwenzela umkhuba wakho. Akuyona ingxabano, kodwa izingxabano ezifumbene, njengokuthi, uyakhathala, phumula namuhla, noma, unethuba, shiya kwelinye ilanga. Kodwa yonke into encane oyenza iyakuqeda kude nomphumela owufunayo. Ungaba nokholo olukhulu, ubheke amavidiyo, ufunde izincwadi, kepha ngaphandle kokuzinikela, akuyona into efanele. Lokho kuyisibopho phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abalangazelelayo. Kuyamangaza ukuthi isimo sakho sesimanje asibalulekile, izikweletu, ukungasebenzi, ubuhlungu, lokhu akuyona into ephawula ikusasa lakho. Okubalulekile ukuthi wenzani ngakho. Ngokuqonda isimo sakho nesiphetho sakho, nokuzinikela ekukhuleni nsuku zonke, noma kunjani, ukuguqulwa akuyimfihlo. Cabanga, uyawuchaza kanjani imigomo yakho yezimali? Ufuna ukuthola malini? Yini indlu yakho eyiphupho? Futhi isimo sakho sesimanje singakanani? Izindleko zakho, izikweletu zakho. Uma ungakwazi, qala lapha. Bhala konke ngeqiniso. Bese ubhala imigomo yakho. Kodwa ungayiyeka lapho. Bamba leyo migomo nsuku zonke, uyibuke, uyizwe, uyisebenze. Ikakhulukazi uma unganamandla, ngoba lapho uyabuyekeza konke. Ngokuqonda, ukuzinikela, nokuzimisela, akukho mgomo ongenakufinyeleleka. Uke wazibuza ukuthi kungani abantu abaningi abahlakaniphile, abasebenza kanzima, abanethalente, bahlala besalungile? Ngifunde ukuthi umehluko phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abaphila kuphela akuyona ikhono, inhlanhla, noma ukuhlakanipha, kodwa yilokho abakufanelwe. Kungakhathaliseki ukuthi wenza kangakanani, ufuna kangakanani, uma ungakholelwa ukuthi awukufanele, ubuchopho bakho buyokudlulisela emuva ekuntweni. Lokhu kwenzeka kancane kancane, amathuba alahlwa, ukuthola okuncane kunalokho okufanelwe, ukuwa emuva lapho kufanele uqhubeke. Akuyona inkolelo, kodwa yinkolelo engaphakathi. Mhlawumbe ukhule ngezinkolelo ezifana nokuthi imali ingcolile, noma abacebile abahlakaniphile, noma ubuhlungu kuyadingeka ukuze uphumelele. Lezi ayizona nje izinkulumo, kodwa amaqiniso aphakathi, umkhawulo ongabonakali, kodwa ongokoqobo. Ngingithwele le mibono isikhathi eside. Lapho ngiphumelela, ngizizwe ngingakhululekile, njengokungathi ngikhaphela, njengokungathi ukuthola okungaphezu kwalokho abazali bami abanakho kuyiphutha. Lokhu kuye kwangihlasela, imisebenzi engangiyenza, izivumelwano engangingazitholi, amathemba engangingawathinti. Izwi eliphakathi kwami lithi, kuye kwaneliseka, yeka. Kwaze kwaba yilolu suku lapho ngiqala ukubhala, ngikholelwa ini ngempela ngethonye. Ngeqiniso, ngathola ukuthi ngikholelwa ukuthi ingcebo iyongishintsha, ingisuse kubangane bami, ingenze ukuba ngibe yigugu, ikhungathekise abangazi.
Ngaqonda ukuthi ukungakwazi kwami akuyona inkinga, kodwa ukuba necala, ukwesaba, nokunganelisekile. Ngiyibona lento njalo. Uke wazizwa ungakhululekile ngendudumo? Uke wazizwa uthukuthele? Uke wazibamba ngesikhathi sokuphumelela okukhulu? Akuyona inhlanhla, kodwa ukuzibamba okuqondene nemibono yokulinganiselwa. Okubi kakhulu ukuthi awukuboni, ngoba ubuchopho bakho buyakufihla njengokuqonda, ukuthobeka, ukuhlakanipha. Kepha ngokuqondile, awuzalelwanga ukuphila okuncane, ukwamukela okuncane, ukulandela umlando wokungabi nayo. Uzale ukwakha, futhi ukwakha kudinga into engayikunikiwe, kodwa ongayithuthukisa, ukukholelwa ukuthi ufanele okungaphezulu. Akumele nje uphinde izinkulumo ezinhle, yenza njengomuntu ozithanda, yima ekuthengiseni isithunzi sakho, uthi cha kokuthi kukunciphisa, yebo kokuthi kukukhulisa. Ezinsukwini ezintathu ezizayo, bhala yonke imizamo oyenzile ngenxa yokwesaba ukuthi awukufanele, izindumiso ozilahlile, amanani awazitholile, amaphupho awazilahlile. Bhala konke, ube nomxhwele ngemiphumela. Uma ukubonile lokho, uguquko luqala. Imali oyifunayo ikhona, amathuba akhona. Umbuzo ukuthi, uzozifihla nini, wamukele ukuthi ufanele konke okufunayo. Uma wenza lokho, konke kuyazilungisa. Ukuthuthukiswa kwezezimali nomuntu siqu akukona ulwazi, kodwa isinqumo sokuqeda umjikelezo wangaphakathi okugcina uvalekile. Konke kuqala ngaphakathi, isithombe sakho, imibono yakho, imicabango yakho. Awudingi isikhathi esiningi, inhlanhla, noma umzamo, kodwa ukuqonda, isibindi, nokuzinikela. Lokho kuguqula konke. Uma ushintsha, konke kuyashintsha nawe. Bheka ividiyo elandelayo, izokusiza ukuthi uqhubeke, ube ngcono kunangaphambili. Siyabonga ngokubona, siyahlangana evivinyoni elizayo.